Uyazi uyobona ngani ukuthi kahle hle awuphile ekhanda wesiphukuphuku? Uyobona ngokuthi ucasuke uma umuntu engaboni ngendlela yakho. Uyobona ngoba uthukuthela umuntu uma engakholelwa kule nto wena usuke ukholelwa kuyona. Yilapho kufanele ubone khona ukuthi kahle hle ekhanda awuphilile ngoba wena uthukuthiliswa into vele kufanele yenzeke. Ngoba phela ngeke uze kwenzeke ukuthi ngoba siphila nje emhlabeni sonke sibone ngendlela efanayo. Ngeke uze kwenzeke ukuthi sonke sikholelwe entweni eyodwa. Ngisho amawele imbala ababoni ngendlela efanayo futhi awacabangi ngendlela eyodwa. Kodwa noma uzothukuthela ukuthi uma ungitshela into okholelwa kuyo bese wena ngikutshela ukuthi mina ngikholelwa kuleyo nto leyo, bese uyacasuka wena uyangithuka. Usuke ukhombisa lapho ukuthi ingqondo yakho ayisebenzi kahle. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi omunye umuntu uzoqhamuka ezokutshela ngoJesu, uthi uma umtshela ukuthi awukholelwa kuJesu bese uyathukuthela lowo muntu loyo eziqalekise esho zonke lezi zinto lezi. Lowo muntu loyo ingqondo yakhe ayisebenzi ngoba ngeke sikwazi ukuthi sonke ngoba siphila nje sikholwa ngendlela esikholwa ngayo bese sonke sikholelwa kuJesu. Akukwazi futhi ukuthi uthi uzongitshela ngokuNazaretha mina ngikutshela kahle ukuthi angikholelwa kuNazaretha bese wena uyathukuthela uzungithuke ngenxa nje ukuthi mina angihambisani nale nto wena futhi uhambisana nayo. Leyo nto leyo iyakhombisa ngempela ukuthi uyisiphukuphuku. Kufanele ukwazi nawe ukubona ukuthi kahle hle awuphile ekhanda ngoba ufuna into engenzeki. Ngeke kuze kwenzeke ukuthi sibone ngendlela efanayo emhlabeni futhi ngeke kwenzeke ukuthi sonke sikholelwe enkolweni eyodwa. Yingakho-ke uyohlezi uxabana nabantu ngoba ingqondo yakho ayiphilile uyisiphukuphuku.